angikwazi ukuthi ngikhulume konke. Umoya uphukile. Ngumama ohlala eElwin Court. Lapha eElwin Court sengineminyaka ngihlala khona. Kwafika umlungu lapha engangamazi. Wathi siyakweleta sikweleta into esingayaziyo. Emva kwalokho wathumela abantu sasikhishwa ngebhamu. Kuthe kusenjalo lo mlungu lo wabuya wazosikhipha endlini. Sikakasikhipha ngesikhathi esisodwa wangikhipha kokuqala ngo-2019. Ngahamba ngabuyela khona ngathi mina no indlu phele yami. Awukwazi ukuvela ungikhiphe kanjalo. Ngabuyela endlini. Kwaba yilesi sikhathi seCovid. Wasahlala endlini. Kuthe emva kwalokho kwafika ibhunu elalihamba namaphoyisa. Lafike lathi mina ngingene ngongemthetho la endlini. Lena indlu eyalo lithengele unkosikazi walo lo elihamba naye. Ngase ngithi ngiyakuzwa ke mangabusho njalo. Angiphikisi. Kodwa ke wena ke mangabuthi eyakho ngicela ungivezele ufakazi bokuthi indlu eyakho. Ngoba mina obami ngizoveza. Anqabi ibhunu ukuliveza bese lithi iphoyisa awuveze obakho ufakazi. Ngithatha itayitela lami ngilibeke lapha. Ngithi nantu ufakazi bami ukuthi indlu eyami. Agolozeke lo mlungu asho ukungixitha lo file lelo. Sidonsisane ke nokhiye wendlu lakho kuze kube ukuthi uyawina ushona ngakuyena. Awuthathe akasebethe amaphoyisa akamnikeza ukhiye sehambe senkantolo kuze nemaphoyiseni. Kulo mkhulu ngophethe lapha emaphoyiseni. Nefika lapha emaphoyiseni ngifike nakhona ngisho lento engishoyo. Ukuthi angali kodwa nje mengivezela ufakazi bokuthi yena indlu eyakhe. Ngizophuma ngihambe. Lambuza naliphoyisa leli likhulu lasekulo. Lathi veza phela ufakazi ugogo ufuna ufakazi kuphela. Wathi akanawo. Kwaphela kanjalo ke lathi umlokhuzana ngibuyele endlini ngahlala. Ngithe ngisahlezi kanjalo ngabona ukuthi angeke ngihlale kancane ngoba akusekusondela izinsuku zokuthi ngiyokwenza ioperation yalapha esiswini. Kwafika idate yokuthi ke ngisengaphakathi yokuthi ngihambe ngiye esibhedlela la eDington. Mangifika khona ngangena ngomhla ka10 kwaphela izinsuku ezintathu phakathi la. Kwaphela izinsuku ezintathu ngisesibhedlela ngezwe ingane sefika ngoba kangangenwa ke esibhedlela ngaloso sikhathi. Ngezwe ingane seyifona zithi ma sisemnyango nabantwana yini kwenze njani manje. Usupervisor lo ogama lakhe linguEsther kube khona lo okuthiwa uClifford oyena wafike wavula endlini yamathatha ingane wayibeka ngaphandle walahla impahla eminyango washaya ukhiye. Ucabangeke kulo mzuzu angikwazi nokwenzana. Ngisesibhedlela zantazi ingane azazi ukuthi izobhekaphi. Ngathi mangiphuma lapha esibhedlela ngoba ngahlala inyanga namasonto amathathu. Mangiphuma akukho la ngizobuyela khona. Ngancediswa umakhelwane engaze ngasindela kuyena owase5 e513. Wangihlalisa ke ngaze kwathi ngoba angikwazi nokwenzani kwaze kwangcono ukuthi ngikwazi ukuthi ngilulame. Lapho kulomzuzu ngiyandiza njani naye uthe sekufike isikhathi sokuthi phela umuzi wakhe unamndeni naye. Umndeni wakhe uyeza. Kufanele ngiphume ngibone bangithini. Hayi sahlakazeka ke kwawumahlakahlaka sesabe sigobobisa la. Okungangokuthi ukuhamba kwalendlu nginomntwana oyedwa womfana. Wathi mabebakhiphe lokho esikhipha lapha yana. Bantwana bami nizoshonaphi wathi ma asazi. Ngoba nalapho ngikhona ngikwazi ukuthi nginibeke. Wathi uyohlala nomngani wakhe. Lehlala nomngani wakhe nange sephenduka iphara umntanami usemgaqweni kumanje ulala phansi kwebridge.
ngithi ngisabathe heke nakho ke nanga umzukulu wami ngithi mangabe ngiyafika ekhaya lokho lapho ngikhusele khona kulo muzi lowo nakulo muzi engibona kuyimanje kufanele ngesonto ngibe ngingekho khona angazi ukuthi ngizobheka kuphi khona mengabe ngilokhuzana ngifika elokhuzaneni ePine Town lapho ngiqobe khona umntwana uyagula uyilento engayaziyo yini kwenze njani ngicela imoto kamakhelwane simbambe ngengubo simlethe la eDington mesifike edile kumntwana bafike bamlalisa umntwana yini dokotela ungenwe amakhasi ngoba nalapho ngihlezi khona vele akho winti ngibhudlwa nje umoya uwaya njoba ngivuka khona kuyimanje ngiphenquze ngibuye ngize umoya wami ubhlungu indlela engimbone eyiyona umzukulu wami angilalanga ubhlungu kuze kube manje ngithi mangicabanga ngizwe ngathi inhliziyo yami ubhlungu hey ngiyabonga bantwana ayi kwathanda ukuba nzima bazalwane sinawe gogo ngeinhliziyo kusinda kunjalo sizomasha simashe ukuze kuzwakale sidudule kuzwakale I see hands around me noted kuthi angithi ake sikhuleke le-story sagogo siyangithinta kakhulu onamandla okusondela azokhuleka kulesi simo ngicela sondele eduze kwami uzokhuleka nkosazana uzokhuleka nkosazana before ngikhuleke ngisacela ukudlulisa okuncane phezu kwalo ngihamba nabogogo bakhona abaningi la emva kwami abasuke eLwini Court okungukuthi ivele kade yaqala ukuliwa lempi yogogo akayedwa baningi ibhilidi likhulu kunama units awu 144 mengekho mistaken awe RDP banikwa uhulumeni kodwa kunesiphithi esithize njengama South Africans siyazi udliwa la kushoniwe ngala kushoniwe ngala whereby Daisy Body Corporate ihlangene ne-supervisor yakhona babhizi badayisa ama-flat ogogo bese befaka ama-foreign dayisa i-flat kisho ya ukuthi bengisabhizi khona abanye ogogo bengisayobalanda manje angazi noma ugogo bekumentionile nalokho kodwa into eyenzakalayo bayafike badayise ama-flat ogogo bafaka ama-foreign bese yarenta badayise ogogo bese kuyarenta. That's what is happening laphaya. So see i-Loan Care Foundation erana ngiyacabanga namazi umntwana uPrincess Loan Care uPrincess Londiwe yeah seyiduduliwe leyanto nathi bese odudula ngala seyidudulile naye baze baboshwa iPrincess yaboshwa iboshwa namasosha nogogo baboshwa ngani nomushilo yini beke baboshwa ogogo balala esitoksini kwaboshwa amasosha kwaboshwa iPrincess yonke uLondiwe waboshwa bahlala esitoksini baboshwa for angazi for how long ngoba nami ngifika istory nami sogogo senginikwa sona. Yes, so bahlala khona nje beboshiwe baphuma ke ngamabail balihamba icala cabanga uzosiza ukuthi mkhipha ama-foreigner ukuze ogogo bathathe bathole izindlu zabo at the same time kodwa kuthiwa sizobophanela kwagcwala lapha no-SAP more than 700 amaphoyisa egcwele lapha ezobopha labantu abazosiza ogogo so baboshwa ogogo nje abantu baningi bagcwele idalado ngezindlu zabo kodwa ama-foreigner kuthiwa laphana kugcwele ama-drugs kugcwele ayikho into engenziwa laphayana amaphepha enziwa ayikho iphepha ngikuthone ID ungenzelwa nje siswami ungenayo bazokwenzela khona lapha wona amalentuzana abantu bokufika bangale. That's what is happening laphaya elentuzana. So sengiyivala ke bese ngiyakhuleka njengoba mthetho wami bengithi ngizoshaya le point kodwa sengizosala sengikhuleka ngifike sekuthiwa kuyakhuleka sengikhuleka kodwa ngiyacela bafowethu ngiyacela izalabo leza inhliziyo ibhlungu yamazi umuntu omdala ugogo aphume akekho yedwa baningi omunye bebemreklisha 3 days ago bafika bethi siyangena la sizokula siphuma bamtshela phuma caba batshela phuma endlini yakho phethe itayitela kuthiwa phuma uliphethe ugogo bonke banawo akekho ongenalo kuthiwa phuma kudayisa izindlu without them knowing. Okay asikhuleke ziningi bafowethu kulungile ya bekephi akayedwa bekephi ayithiwa asikhuleka asikhuleke asikhuleke sigebisa amakhanda
Spirit of the living God, we thank you. We give you all the glory, honor, and adoration. We worship you for who you are and what you represent in our lives. We thank you uNkulunkulu namandla ngazo zonke izinto othe wasenzela zona. Siphinde sibonge Jehova ngokuthi usilethele laba bantu ke uNkulunkulu babona amandla lapha eKwaZulu Natal Jehova bezosiza Nkosi yami ngazo zonke inkinga ezobe sibhekene nazo. Sesicela umoya wakho ke uNkulunkulu wabamandla uthele ngaphezulu kwabo ke uthathe amandla wabo kube wamandla akho azosebenza ngaphezulu kwabo ke uNkulunkulu babona amandla. Kube wena ozobaqhuba ke Jehova. The blood of Jesus Christ must be upon them. Nibanika amandla bahambe balwe ngendlela bangalwa ngayo ke uNkulunkulu babona amandla. Bezola le crime esibhekene nayo la eSouth Africa. Bezola le crime nale esibhekene nayo la KwaZulu Natal, especially nakubantu abadala kangaka abakhulile Nkosi uNkulunkulu baba namandla. Basabantu labo bayaphila. Banika amandla ke Nkosi sami. You said Nkosi sami in your word Nkosi baba namandla, you said uNkulunkulu wami is for us to you will prosper us Nkosi sami baba namandla, but you will not give us, you will give us no harm, but to prosper us and give us hope and good life. Laba gogo bana good life bana hope uNkulunkulu baba namandla. Sizeke nangedudula ke Nkosi sami nje bisifikile Jehova. Uthela umoya wakho ke nalomsebenzi bekade usuwenziwe nayi princess bafike bakwazi ukuthatha baqhubeke nawo njalo ke Nkosi sami. We bind every spirit Nkosi sami esohlupha amaphoyisa uNkulunkulu namandla. We reject anything that is not of God that will be form a fortune against them in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We thank you, we give you glory and honor and adoration. In Jesus' name we pray, amen.